bengxenye yempilo yakho. So ngiyakhuthaza kakhulu bafethu ukuthi ake sibe isibonelo samaphupho afezekayo. Into ukade ngathini isimo sakho nophila kuso nozalwe ngaphansi kwaso, ungavumi ukuthi nawe uma uhamba la emhlabeni kube ukuthi usaphila leyo mpilo leyo ngaleyo ndlela. Uma ingakuthokozisi umsebenzi wakho ukuguqula indlela okanye isimo esingakuthokozisi nesingakujabulisi nesingalakhi ithemba kuwo. So ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi ungadefine isimo kuso njengamanje, kepha lokho kusebenzise ekuthenini akube isifundo kuwe bese uba isibonele nakomunye umuntu odlula kulesimo leso kade ukusona nawe ukuthi amaphupho ayakwazi ukufezeka, impilo iyakwazi ukuguquka only if uzinikela uzimisela ngokuphelele nangokufanele. So ngikhuthaza lokho kakhulu number 2 bafethu ayisibe isibonelo samaphupho afezekayo. Lokho fakazelo uqala into bese uyayiqeda, ungayiyeki into ungakawuboni umphumela wayo nomehluko owulethile kuwe, ngabe isifundo noma istage esilandelayo sokuthi uqhubeke nalokwenza kahle kwakho obusuqalile. So yeah, number 4 ayibusisi number 4